Babi lithi inkosi emabe inkosi lithi. Lithi inkosi yami. Siyaphila babi inkosi njani? Usembheka lapha manzini babi. Hayi kodwa boJanuary man, hayi boJanuary liyashisa man. Kodwa hayi la ngabe kunebantu labasebahle kanjena emhlabeni. Minjani phela? Awu. Yena bakithi. Yewena. Kanti kuntika nebhuti Mwisho umgugu kahle shimbabi. Man singakafiki la kugcobeni. Ungubani wena? Shimo hayiwazwa bamuhli. Shim. Ngifake igesi abephila ngijakile mina ubona ukuthi ngijakile wena. Hayi, angicela ukuchaza shemi. Yathi bengisele shothi kahle singabonana kusukela ekuqaleni. Yemfana baba. Nkosi yami ndawuthi ibhuti noma ndawuthi sesilalele. Kusiyami ngisami ngibambelile babe ngisambe ngijakile mina. Ngiyobhatala. Leshisa lelanga. Mina ngeke ngihambe nomuntu odribla nako. Nawu uqhamuka wenza mina bengithi intombathane esisi. Le moto leni nemnikatwayo ngithunyiwe nami lokhu sekashaya nyalo mina athi sale ngijika. Thank you very much nje. Kahle shimi. Mani ngicela ungangithinzi Nkosi yami kanti wena ngilokho hayi ngicela ungiqondele. Hayi. Yenkosi yami ngicabangisa nalo mthi lengivana naye mina phela mina ngisile lihlobo lweni lokhu what a hippopotamus. No thank you very much ngiyabonga kakhulu. Uyabona ngikuthole nje emacansini. Qosini yoni manje. Umuntu uhlolelekile siyabonga kakhulu. Siyabonga ngicela uphumele ngaphandle. Okay guys. Ole